yakhe. Wathi usungene kwifoni yakhe wabe usubona iy'thombe zamfweni enqunu. Iy'thombe zamfweni omnqunu uyitholaphi? Uyithola ku-WhatsApp, ugarari, iy'nto ey'kanjalo ngoba ngifuna bengifika lapha ngazi ukuthi ngithini kuyena yabo. Ngikhulume nje as if bengikhona. Kunenye i-network khona bafo esetshenziswa kuthiwa i-calculator la okuyikhona khona bakwazi ukuhayida khona iy'nto zabo bafo lapho. Ukwazi ukufihla khona iy'nto zakho nje lezi osuke ungafuni ukuthi y'bonwe abantu abaningi. So ufihlile ufuna kwaziwe wena wedwa kuphela i-page lakho ukwazi ukuthi uyivulele wena wedwa. Kungabibikho umuntu ongakwazi ukuthi angene lapho kulona. Oh shuthi wena wakhona ukuthi uvule ngoba ngiyacabanga ukuthi into ey'kanjalo zidinga o-password o-pin. Eh, idinga i-password kanje leya nto bafo. Eyi ngakwazi ukuthi-ke mina shuthi ngingene. Alright. Ngaleyo nhlahla nje ngathola ukuthi hhayi ngazi ukuthi kwenzeka into ekanje bafo. Okay, sesinento eziwu-two edala ukuthi usole right? Ayikho enye edala ukuthi uzwana naye like umuntu wakho noma uzwana naye um njengokuthi niyazwana nje ngokuthi ubhuti wawo usibari wakhe yabo into ekanjalo ngicela usicacisele. Cha, siyazwana nje as usibari. As usibari. Yebo, ayikho into ethile. Okay. Njengoba ewusibari-ke kuvumelekile yini ukuthi okay nangithi ubuya ndasize ngala njengoba kuwusibari nje kuvumelekile yini ukuthi unosibari wakho nihlale no-two kwi-couch eyodwa kodwa nazi kahle ukuthi awu-three awu-three ama-couch akhona? Cha, ayibo, ayikho inkinga. Ayikho inkinga. So wena awunankinga ukuthi ungafica yena umfo ehleli nosisi wakho kwi-couch eyodwa every day bifi bekhona? Ngeke ngibe nayo inkinga as long nje behleli. Kufanele ngenze njani? Cha, seyikhuluma nje. Kufanele ngitshele ba, uba kufanele ngimtshele kahle kahle. Hayi, uyabheda. Hayi, wena ungesilima. Uyabheda ungibonisa abantu Wena manje ungesilima ungibonisa ngikwenza isilima ngani, ngikwenza isilima ngani. Manje okay, okay. All right, all right. Order. Okay, okay, siyanizwa. Siyanizwa niyalokhuzana. Ngicela ungabavezi laba abaphuma ey'ndlini zabo mfethu angifuni uba ney'nkinga. Okay. Uphendulile-ke lo mbuzo lo wokuqala engiwubuzile. Ngase ngibuza ukuthi i-calculator, isithombe lesiya singena kanjani kwi-calculator? Waphendula wathini? Ngichazele ifoni yami ithintwa yingane. Kanti kuningi siphathile ngikutshela lento lokuthi ifoni yami iyathintwa yingane. Manje ngiyasho isithombe isithombe ngangingasinakile ngangingasinakile. Ngizomenzani mina ubhuti wakho? Akashaya umuntu wesifazane, akashaya umuntu wesifazane. Ngizomenzani ubhuti wakho? Ngizomenzani? Eh? Usuyisona uthi ubize thina? Ase ngisona ukuthi nibizeleni bafesi la. Yabo lo, phana bahlingbe ngibeka ngene endlini ngamshaya straight. Ngalokho ngikhuluma nabo indaba into. Phela angithi ungishayelani, ungishayelani ngapha ngakutshela, ngakutshela nje iqiniso ngakutshela sengimenze lutho. Habe. Seniqedile. Okay. Bafowethu. Okay, okay. Ayehli imoya bafowethu. Ayehli imoya. Ya understand ukuthi imoya iphezulu but ngicela yehle bafowethu siyixazulule kahle le ndaba. Ayikho into ezoxazulula. Izoxazululeka khululeka. Ima relax. Uyabheda lo, uyabheda. Ubheda ngani? Uyabheda. Okay, ima mfo. Yazi ngikutshele mina bhuti wami lo uhlezi esemsebenzini lo, uhlezi emsebenzini. Mina ngihleli la. Mina ngiyazela bhuti njani emsebenzini ngoba for sure uyasebenza kodwa ngeke ukuthi akabe busy akabe busy. Okay, ima. Okokuqala okokuqala lo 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 ngeke ngikhulume kakhulu. Uyazi kodwa yena. Uyazi. Ima okay ngiyeza lapho la azi khona ngiyeza. Uyazi bhuti wami Ngiyeza la ngoba nje azi khona. senifuna ukuthi ngikhulume kodwa wena uyazi. Ima siqale Ngeke la. mina kumele lento yakhe mina ukuthi njalo wena njalo hlezi ukhulume khulumela umsangano. Ngiyamtshela ukuthi ubhuti ngeke ngize ngenze lutho. Ngizoyenzani mina ubhuti wakho? Ngizoyenzani? Ima Ngizoyenzani? Hayi, uqala uqala vele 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 uyafathuza vele. Ayikho indaba. Ah. Uyafathuza vele. Uyafathuza wena ayikho indaba yakho. Uthi unjani? Uyafathuza ayikho nje indaba yakhe. Wefethu. Ima anmin anmin iman phela. Ngimelana naleyo nto mina, ngimelana naleyo nto le yakho. Oh, shuthi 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 uyavuma ukuthi Angifuni bhuti wami ngiyachaza Pho uqonda sengimane ukuthini ukuthi ngiyasho ngenza uyafathuza? isizekeliso la ngenza isizekeliso la. Ngizokhathala phela mina nina ngiyabona aniyazi into engisho. Aniyazi. Ngikubuza. Ebeyosebenza umfo useyosebenzela abantu. Hayi akaze angitshela mina useyosenza uney'ngane phela. Uney'ngane. Uney'ngane. Ah, Akakuniki imali wena. Hayi imalini imalini u-500 imali imali leyo ungazongitshela. Imali. Hayi Imali. ungazo u-500 Imali. Hayi bo. Kanti Uyazi uyazi girlfriend allowance wena. Hayibo. Akuyona imali leyo bhuti wami. Kanti u-500 umalini Buyanda mfethu? Yazi umuntu usenkingeni phela. Manje mfethu uyazi ngisebenza kanzima Mfethu kanjani? eh, Yazi ngisebenza kanzima kanjani ukuze kunikeze leyo mali leyo osuke kade kunikeze yona. Yazi mfethu kuyasho ukuthi awusebenzi kanzima. Kuyasho ukuthi Ngikhathele yini. wena Sipho, ngikhathele. Okay kusho ukuthi nomfowethu uma ukhathele yimi. Kusho bathi naye nomfethu wakho kusho ba. Ngiyakwazi lokho. Ngicela nibone nihleli ndawonye shuthi mina ngisilima nje. Sehle ndawonye kusho ukuthini? Kusho ukuthini? Hawu usuku nosuku uma ngibuya emsebenzini nihleli ndawonye nina. Vele uyafathuza. Oh shuthi kahle kahle yikho okusebenzisayo ukuthi ngiyafathuza. Uyafathuza. Usebenzisa lokho. Ima, ukuthi- ima, Ayikho nje ima, indaba ima, yakho, ayikho ima. nje indaba yakho. Mhlawumbe ubhuti wakho uyakusiza ngazi kodwa nje angisho ukuthi uyakusiza kodwa nje. Asona ngakuphi ngisuke ngomshaya. Eh, eh. Ima ima Eh, phela. Yini? Ima. Ngomshaya phezulu. Ubuthi ubhuti wakho ubuye ubuye amsize uqonda ukuthini? Ngishasho ukuthi sengiyasho ukuthi shuthi. Angaze amsize ubhuti wakhe ile nto ayenzayo. Engaze Wenzani yena? emsize. Wenzani yini into ayenzayo? Ima ubhuti wakhe uyasebenza. Awu uyasebenza ubhuti wakhe. Uyasebenza. Uyasebenza. Mfethu uthe ubhuti wakhe uyasebenza noma uthe akasebenzi? Eh bafu, umfowethu uphila impilo yakhe lapha ayiphila khona. Mina njengamanje inkinga engisanawo bafu njengamanje ukuthi lo ulala naye umfowethu kodwa manje uyakuphika lokho. Nkosi yami. Ngithini-ke? Ngithini? Ngithini-ke mina lento? Ukuthi usho ukuthi uyakwenza lokho ekutshela khona ukuthi uyakwenza. Hayi, bo ngeke ngize ngive umuntu ngiyazi angiyenzi. Oyazi leyo nto, kanjani? Angiyenzi leyo nto mina. Bhuti wakho umngane wami. Fana nenjami ubhuti wakho so nje ngeke. Ayikho le nto osho baba. Yindaba Asikho yena isidingo siyafuna, sokuthi kuze asifune kuze ingane ingenani, or yazi cela alandwe senze kanjani? la Cela khona, senze alandwe la ima. khona. Oh. Ukhulunywe ukhulunywe into esiyikhulumayo Imani ngoba Bathongi. ngiyakutshela Okay. mina shuthi mina Okay. ungithatha serious. Nakhona ukuthi uzubize labantu laba bakujabula ujoli. Leyo nto Ufuna ayikho nje right. ukhipha iqiniso. Ayikho Uma right Ngibuza leyo. mina ufuna Lutho. ukukhipha ngithi. Lutho. Uma ngabe kubuza ufuna ukukhipha iqiniso. Lutho-ke. Njengamanje sebefikile ke la. Lutho. Utshela bona ke iqiniso ufuna Lutho. ukungitshela mina. Hayi ngithi. lutho-ke baba. Hayi, ngisilima. Okay. Yazi ngicela senze kanjani? Ngicela uthathe ifoni yakho lapha endlini. Si-check ukuthini ukuthi i-convo yakho no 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 uthe ufana nokuthi umngane wakho ukuthi iba kanjani. Ngiyacabanga ukuthi lokho ngeke kuzobe inkinga. Ayikho inkinga. Okay, cela uyithathe phakathi. Ngiyacabanga ukuthi nalokho kuzobe sixazululo. Cha, mina bafowethu angifuni bafowethu ukuqamba amanga. Lona bafowethu bengithi ngoba nakho ngibizeni na